Ngiyabonga ngokuhlabelela leli culo lecilongo levangeli. Ngithanda kakhulu istanza sokugcina la sisho khona ukuthi siyazi ukuthi sonke singabahambayo emhlabeni, kodwa ke noma sesihamba sibonga uJesu. Ubaba uZulu Sibongo ngisuka eThekwini, umntwana kaNkulunkulu. Jesu wamenzela umusa ngisemusha, sewumfana uhlangana negama likaJesu. Jesu wamphathela impilo yami, wangigcina, wangifundisa ukuyiphatha kusho ukuthi amesaba uNkulunkulu, angayiphatha njengabanye abafana. Ngibonga uJesu ukuthi wangithwala ebushebani ngaze ngafika esigabeni sokuba ngiyashadela. Nkosikazi enginaye nabantwana uNkulunkulu asiphelele. Kumnandi ukuhlala kuJesu. Siyafunda usuku nosuku. Uya inejeni bazalwane, ohambweni kunezinto eziqhamukayo. Uma uhamba ngemoto ukuthi kusale kusemnandi, cathi ukuthi bakukhumala petrol siyaphela, sekufanele ingene egarage iphuze ukuze iqhutsheke nohambo. Kuningi ke bazalwane ohambo lokholwa esihlangana nakho, ungeve ukuthi uvimba uhambo lwethu, kodwa is part of the journey ukuthi sidlule khona. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane, ngivakashile la eGoli khona bengizokulungisa, kodwa inkosi ithandile ukuthi ngizokhonza kanye nani. Akukuningi ke lokho okusenhlizweni yami inkosi uJesu ke engiluleka ngakho kulezi insuku. Abantu babheka ukuthi ubani onemali endaweni zokuphila, abantu abanestatus esingcono kunesabanye, abantu abanemali noma kuxhawulwana kubingelelwana oasilutho baba nebhadi lokuthi abaxhawulwa ngoba awasilutho. Bese kuthi abanotho ibona abaziswayo nababingelelwayo, abanikhognizwayo nabakhulu. Kodwa ngithanda ukusho lokhu bazalwane ukuthi izinto zonke kaNkulunkulu zifihlwe koasilutho. Let me repeat myself. Izinto zikaNkulunkulu zifihlwe koasilutho. Lokho lohlezi lapha ngasemnyango. Cha, sengisho indlela yakho eyaNkulunkulu idlula kuye. Amen. Mubypassa kagogo. Nawe indlela yaNkulunkulu bypassed you. Sukethile. Sizana zala. Amen. Njalo ubingelela nje lapha. Sengihlala phansi. Alikhuluma izinto eziningi, alikhuluma izinto eziphathekayo, alikhuluma imali, alikhuluma ingcebo, alikhuluma imoto ohamba ngayo, alikhuluma umuzi ohlala kuwona. Kodwa alikhuluma wena. Okungukuthi sonke sidinga ukulenza. First Corinthians chapter 13. Izwi ejwayelekile. Likhuluma ngokuthi ukuprofeta ngaba khona, nokukhuluma ngezilimi kube khona, nokukhuleka ngamandla kube khona, nokuphulukisa kube khona. Cha mina ngiphulukisa impela lokho kusukumisa ishosho. Uvula amehlo ephuphuthi ube namandla, cha ngisho amandla. Uyabona masikholwa la siyazana ngokwama levels. Ukuthi kukhona mase kwanje emthandazweni othandaza amafu ezulu aqhekezeke. Isiphiwo sikamoya kumele ukwenzeka. Kodwa lithi lelizwi nalokho kuzoqhamuka, will come to an end. Kuzoma kunqamuke kumiswe, cha ngisho ukuphulukisa abazalwane. No prophet usikhulume kahle ngeli kuzomiswa. Bese kudingakala into ezulile. Usho njalo la sivesi wakho. Uthi kuzodingakala ukukholwa nokwethemba nothando. Uthi kodwa okukhulu kwalezi zinto ezintathu uthando. Uma kukhulunywa ngothando, ngicela ukuthi ngishiye lokhu kobisibingelelo sami saseGoli, whenever you meet me. Ukuzela ukuzongibona, uzongibingelela baba uZulu, ngiyabonga ukuthi you taught me something. Ukuthi how to love. Amen.
Babukhumalo bafishane ngizothi ukwenza njengothisha. Because sometimes ukukhuluma into ungayichazi kodwa ngoba isona sithelo esibalekile lesi ukwedlula zonke izithelo. Ukholwa kungaphansi, ukwethemba kungaphansi kodwa uthando. Kuthiwa yilona okuzomiswa ey'ntweni zonke sezenzakele. Sipractice kanjani uthando bazalwane? Ngiqalelana ngasho ukuthi ukunakekela asilutho. Ekholweni kunabantu asebeqedile ukukholwa. Makushunyayelwa ngabalaleli ngoba sebaqeda. Ubona nje kushunyayelwa ukuthi hayi because malanga siyaqeda ukukholwa lelizwi leli liqondene novilakazi nje. Abasafunda ukukholwa. Khona bathi noma kushunyayelwa ukuthi uyiqalazela le. Akekho ekulaleleni imessage ngoba usaqeda. Ubona ngendlela ayiphethe ngayo usaqeda ukukholwa. Kadala ubagweme laba sebaqeda ukukholwa ngoba uzofeyila kanye nawe. Into engizoniluleka wena bazalwane baseGoli. Uma uyifunda le ndaba kuthiwa impela zonke uthando aludingi imali. Uthando aludingi ukuthi uzube lotho. Noma uasilutho udinga ukuthela uthando. Musukuba uasilutho one pride. It is pride ukuthi unguasilutho uhluleke ukubingelela abanye abantu. It is pride. Uphakama ungenalutho. Uzolahla. Usuzile ukudla. Izuke ngaka walama. Wathandaza uzokhuluma ngezilimi. Wazoprofeta. Wathandazela abantu abagulayo basukuma neshosho uzike unobantu ongafakaza ngabo. Kodwa ushoda ngento encane nje uthanda. Sithela kanjani uthando bazalwane? Masingena. Sifika si late. Kodwa masiphuma make time. Ngizozala? Amen. Make time. Ukuthi ubhekuzala nomqalayo umbona. Andiyomingile. Zintroduce kuyena. Mbuzi ukuthi uhlala laphi. Mhlawumbe umakhelwane wakho. Udlule endleleni kwakhe mawuzala. Kodwa ngoba uhlala umatasa. Cha mina bazalwane ngiyakhuza ukuphuma uyodumisa imoto lapha. Mabe isonto sizokhonza. Usakhonza noma sekuphuma inkonzo ukuthi take your time. Ubingelela abazalwane nomzalwane. Uma umzalwane ezisho ngaphambili, mhlawumbe umzalwane uhlala ngakini, ukuphi lo uhlala ngakhona. Senhlala phansi kumama. Awungathi umzalwane uhlala le. Ngicela uma kukhona abanyathile ngakho kodwa kufuneka baphenduke. Amen. Sizwana. Amen. Usukuthi uhlala le ukuba bengizazi indawo kunomzalwane ohlala ngasendleleni la udlula khona. Akusiyo new waste ukudlula umthatha. Inkosi yenze wena uthi ube nemoto ukuze ukukhela. Sizwana bazalwane. Hawu usiyafakaza impela phambili uphethe imic mfethu uJesu kusizile kodwa ikholwa nandi uyabona ikhathi kufika engabe ufike nani. Awukhuluma ngothando bazalwane. Uthando lona hayi ukuthi uthando leyo into njalo umnakekelana. Caring for one another. Sikwenze sithandana. Masifika la imoto yakhe ifika igcwele. Mina ngothanda umndeni. Ufika nomuntu yawo kube ibona wodwa nje. Nkosi yami. Ngiyabonisa funa kushunyayela la. Nona bese imoto igcwele. If zikhona ngibona ngathi ngaphuma zibe mbili ukuze nisize lo yamzalwane nalo yamzalwane. Ngoba phela siyezulwini elilodwa bazalwane. Cha ngikhuluma ngothando. Ungayifundela ke leya chapter ibala konke nawo nakho. Mune ebhadika unakho konke lokho kubalwa. Abanye bakhuluma ngezilimi mhlawumbe nakwazi nokukhuluma ngezilimi. Kodwa noma unjalo udinga ukuthela isithelo. Lithi iverse lapha yakho Mateyu 12 verse 33 yenzani umuthi ube muhle. Ukuze nesithelo sawo sibe njani? Uma kungenjalo uthi umuthi awube mubi nesithelo sibe njani? Sibe sibi. Manje akasiqikeleleni ukuthi ama FRC amhlophe. Nesithelo sakho sibe njani sibe mhlophe. Ngoba kushizi ukuthi yenzani umuthi ube muhle nesithelo sawo sibe sibi. Isithelo sonke sisifunayo ukuthina abazalwane. Sicela ukuthi sivelele sazi ukuthi labo bazalwane banjani banothando. Hayi lapho siyoqoba umhlaba siwudla wonke. Ethi umzalwane mekwangena phansi kethe hayi khona into abaninike yona. Uthando ngoba kufuneka kudlule lokungene lo. Usukhonzile. Hayi ukuthi uzokhipha imali awudingi umthetho ngisebenzako. Hawu mzalwane, hawu ngiyabonga umasipandane ngihlala ekutheni. Usuqedile. Dekuyilokho nje. Inkosi ekubekile kimi. Amen. Amen.